Ya mfana betshela ukuthi akunayo ubhuti omdala nobhuti omdala namhlanje naye ukunene umadonsela umthemandi ubhamboloni uRosemary umuntu kanjani Hayi imastermind lapho yabona amakhono makuthiwa ngole uthephe cezi makuthiwa khona izifo la muntu la uhlakaniphe kakhulu la muntu uyakwazi la muntu ukukhuluma nomuntu uyakwazi ukuconvince umuntu uthi ezwe lento leneshow bese ethi kumkhize wesisi nami njengoba nje engibizi ukuthi angizolalela lo daba lo nami mina ngibulali-ke mina bengimazi naye engabulali angazi noma useyabulala athi cha ngiyanicela nje nisale senikwenza naye lento bese khipha igama lemali madonsela phuma nje kuyonke into bese ikhuluma ngalo dadewethu ufuna nje uyongibulalela umama wakhe shothi-ke uKhabazela wavuma nongixolela umkhuhlane uKhabazela wavuma shothi-ke wasethi hayi Mkhize sokubona ukuphuzwa wamnika u150 esuka eCapton Park eza elokushini ngithi mina hayi kulungile ngoba njalo into engangifikelayo nje emqondweni wami engayicabanga ngayo njengomuntu nami ngafikelwa ilento ukuthi ushilo lapha wathi izingane lezana kunengane na 5 months